So wena le ntombi kaBafu angitshela ukuthi kumele ngiyinika ama blessings. Intombi kaBafu ukhuluma ngani? uBafu wakhe kanjani? Just shut up. Shut the thing under your nose, okay? Who are you to tell me to shut up, man? Who am I? Yeah, who are you? Did you really ask me that question? Yes, he did. Okay, let me explain to you. Since you don't know who am I. I'm that guy wena odance entendeni yesandla sakhe. As from namhlanje, manje. Okay, angisafuna ukuthi ngiqale ngakho. Kusukela manje uzodansela isigqanqaza sami. Uma ngithi jump, you won't ask me why. Uzothini? Okay, Temelani, you just name it. Wrong answer. If I say jump, uthini wena? Isangalungiseka le. Shut up. Shut up. Uma ngithi jump, wena uzothini? How high? Nice. Nice to meet you again. Anathi. Nice to meet you again. Kaniyazana. Sana something chaza. Kakhulu Bafu. Siyazana. Sazana impela. Kakhulu bachazela. Kakhulu. Cha. Angazi ukoti lichaza lalela Bafu. Sasifunde ikole njobe ngwendawo nami ngwendawo. Saqeda ikole kanye kanye. Wena usuzokunika wonke umgosi wakhe. Ngizokuchithekela Bafu. Wethu, nasoke Bafu. Awusibona ngisidinga ukuthi ungazisa ngaye? No mama, he's the reason I'm here. Ngilana nje ngenqothi. Uyena mfowethu lo engizofuna yena nje la eThekwini. But bekumele ungitshele ngaye ukuthi ubani. No, I was going to tell you. Asibambe flights Bafu njengokusho kwakho. Siqale emsolo. Ladies first. Yeah. Kufanele ngizokhipha umama. Ladies first. Yeah. Then as a committee suicide.